أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور. Ngicela Allah umdali weinto zonke angivikele kusathane ongathandwa. Egameni lika Allah onomusa onesihawu. Allah umdali weinto zonke, umondli wemihlaba yonke, waliyul ladhina amanu. Allah uyena umvikeli wabakholwayo. Allah uyena umvikeli wabakholwayo. Yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur. Ubakhipha ebumnyameni abalethe ekukhanyeni. Abenzani? Abavuma ukholo noma abakholwayo. Lalela-ke, bengikhothela kuQuran, sengikhothela manje eBhayibhelini, ngoba wena uzwa kahle mangikhothela iBhayibheli. Mangikhothela iQuran, isambolo sokugcina, lesi ongafuni ukusifunda, lesi osibalekelayo, lesi osisabayo, ngoba wena usaba amaqiniso. Uyasaba ukuthi wena uma ungafundi iQuran, uma ungadownloada iQuran lapho efonini yakho, waqala wayifunda iQuran, kuzokhanya empilweni yakho, uzibone ukuthi uhamba ebumnyameni, bese uyaphuma uza kuphi? Eqinisweni, ekukhanyeni. Awuzenzi. Usathane akavumi nawe, ngoba usathane uyayisaba iQuran yena self. Wazi kahle usathane ukuthi uma ungaqala wena wafunda iQuran, umqondo wakho uzovuleka, bese uyalazi iqiniso, bese usathane elahlekelwa uwe. Anguphindele. Wenza ngamabomu ungayidownload iQuran efonini yakho, ngoba usathane uyazi ukuthi uma ungayidownloada iQuran efonini yakho uzoyifunda, bese kuvuleka amehlo, bese uyaphuma ebumnyameni uze ekukhanyeni ubone iqiniso. Ngakho-ke usathane ukwenza ngamabomu ukuthi wena ungafuni ukudownloada iQuran, ngoba usathane akafuni wena wazi iqiniso, ngoba wena mawungazi iqiniso usathane uzokuluza. Wena usathane uzolahlekelwa uwe njengenceku yakhe noma njengesikhonzi sakhe. Nawe uzolahlekelwa uNkulunkulu wakho lo omkhonzayo, okudonsela esihogweni, kodwa wena wazi. Lalela-ke, abase-Efesu 6, ngiqale kuverse 10. Ngifuna ukuthi uyizwe kahle. Elokugcina, qinani enkosini nasemandleni ayo amakhulu. Hlomani zonke izikhali zikaNkulunkulu ukuze nibe namandla okumelana namaqhinga kaSathane. Yezwa? Zonke lezinkolo zenu lezi engizibalayo, engihlale ngizibala, konke lokho kungamaqhinga kaSathane. Nikulezo zinkolo nje anifuni ukuphuma lapho, ngoba kungamaqhinga kaSathane ukuthi ningaphumi. Yingakho noma senibona izimpawu ezisobala, abaphathi benu benza ukungcola 99 nibhekile, kodwa amehlo enu amnyama, kumnyama ebusweni benkawu, anikhona ukuvula amehlo, ngoba lokho kungamaqhinga kaSathane ukuze abuse phezu kwenu. 12. Ngokuba asibambene negazi nenyama, kodwa sibambene nemibuso, namandla, nababusi bezwe balobu bumnyama, nabawomoya bobubi emkhathini. Ngakho-ke hlomani izikhali zonke zikaNkulunkulu ukuba nibe namandla nokuzabalaza ngosuku olubi, nalapho senifeze konke nime.
Ngalokho yimani izinkalo zenu ziboshiwe ngeqiniso, nifakile isivikelo sesifuba sokulunga. Izinyawo ziqokisiwe ukulungela kukho ukushumayela ivangeli lokuthula. Islam, ukuthula, ivangeli lokuthula. Yezwa ngifunde eBhayibhelini lakho, sishumayela ivangeli lokuthula. Phumani ebumnyameni nize ekukhanyeni. Lezi inkolo zenu lezi enilandelayo noma lezi inkolelo lezi enizilandelayo zibolile. iBhayibheli nanti libolile lona self. Maningi amaqiniso akhona eBhayibhelini, ngeke nginifihlele lokho njengoba nginifundela wona nje. Kodwa iBhayibheli balibolisa ngamabomu ngoba befuna ukuthi abantu abakholelwa kulo babe zibozi, njengoba abaholi benu benibonisa ukuthi bayizibozi vele. Njengoba nani nina enikholelwa eBhayibhelini eningakabanjwa nizazi kahle nithi nizibozi, lokubola lokho benikwenzayo ebumnyameni ngelinye ilanga kuzovela ekukhanyeni, njengoba nabanye umdala eseqalile baveza. Nawe wena ongakabanjwa, mangabe ungakiyeki, ngelinye ilanga nawe uyohlala obala kwempahla yembuzi, libonakala nawe ihlazo lakho, ngoba umdala akozeli akalali, uyawabona amahlazo enu la eniwenzayo egameni lokuthi niyamkhonza yena, nibe nifarisa, nibe nidukisa abantu. Iqiniso nilazi, hayi ukuthi iqinisa nilazi. Kusho nina manicula nithi nenza ngamabomu, umthetho niyawazi, kusho nina. Ngithi-ke kuwe-ke wena ongakavula amehlo, vula amehlo. Uma ungawavuli, lukhulu luyeza liyanyelela, anikaboni lutho, nisazobona. Wa akhiru dawana anilhamdulillahi rabbil alamin.